kodwa ngiyacela nje ukuthi sibele sihlukane ngeindlela manje. Asisazana ngithi sezwana bazalwane. Asisazana. Praise the Lord. Isaiah chapter 55 verse 8 and 9. Isaiah chapter 55 verse 8 and 9. Isaiah 55 verse 8 and 9. Praise the Lord. Nje kancane nje salinde phela laba abangamthanda uNkulunkulu abayihlalela phansi bakufunda iBhayibheli. Isaiah 55 verse 8 and 9. Amen. Praise the Lord. Are you all up? Amen. Sesingafunda. Ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu, nezindlela zenu azisizo izindlela zami, usho uJehova. Ngokuba njengamazulu ephakeme kunomhlaba, kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu, nemicabango yami kunemicabango yenu. uNkulunkulu makabusiswe ukufundwa kwemibhalo yakhe engcwele. Ibandla lithi amen. Amen. Singahlala phansi. Lana sikhuluma ngokuzibeka esimweni sokwazi ukwamkela into entsha uNkulunkulu akulungisele yona. Angithi sezwana bazalwane. Yiba sesimweni sokwazi ukwamkela into entsha uNkulunkulu akulungisele yona. Lento esikhuluma ngayo njalo Isaiah chapter 43 verse 18 and 19, more especially verse 19. It's very important, and kufuze mawuhlakaniphile uyithathe very serious. Ukukhona bakho kule ndawo ukuba uNkulunkulu enze into entsha empilweni yakho. Ngithi sezwana bazalwane. Uma uNkulunkulu ezokwenza into entsha empilweni yakho, akakwazi ukuyenza noma eseyishilo uma ngabe wena unganaki ukuthi umi kanjani. Kukhona into ongayibamba enkulu. Sonke sihlale silindele izinto ezinkulu, kodwa izinto ezinkulu zidinga ukuthi ume endaweni strong, indawo engashibiliki, indawo engatshelile, ngoba ungathi mawuyibamba uwe nayo phansi. Angithi sezwana bazalwane. Baningi abantu abamkele izinto ezinkulu babese bethi bhala kaxa phansi kanye nazo. Kumanje kuba sengathi izinto ezinkulu ebeziza kubona izona ezibalimazile, kanti isizathu sinye, indawo abebemikiyona beyingekho good for receive kwezinto ezinkulu. Angithi ngiyizwa bazalwane. Uma uzokwamkela into enkulu, naka ukuthi ume kuphi. Owethi ngeyindlela uma uhlakaniphile, uma uyibona into yakho kwelikamoya ukuthi inkulu, kubalulekile ukuthi ubheke iground ome kuyona. Uma uyibona iyashake, move to the better ground or a stronger ground. Ngoba ungathi noma uyamkelile into enkulu, kodwa into enkulu kube iyona ekulaxaza phansi, hayi ngoba nakuyithanda, kodwa kungenxa yokuthi awuzange uzinakekela. Into enkulu ayamkelwa phezulu kwesihlabathi ngoba ushona phansi, ayamkelwa odakeni ngoba ushona phansi, ayamkelwa endaweni eshibilikayo ngoba uyashibilika, ayamkelwa endaweni etshekile ngoba uluza ibalance. You must have a balance uma ufuna ukwamkela into enkulu. Bangaka abafisa ukwamkela into enkulu? You must have a balance. uNkulunkulu unikezana engajakada kabuke kuso bomuntu, but abanye bathi sebeyitholile into bashayeke phansi. uNkulunkulu ngikwenza ukuthi ube aware ukuthi ibalekile lento yokuzihlela wena.
uzihlelele ukuthi ubambe lo uNkulunkulu akulungiselele kona. Malibonke igama lenkosi. This is what is so special about today. Gizothi, his ways and his thoughts are higher. Izindlela zakhe, umcabango yakhe uphakeme. Amen. Mhlambe angiqale ngokuthi asekho isidingo sokusebenzela ukuthi wenze kwahlukile. Kwahluke. Ngiyangizwa. I want to do things differently. No, it's not about differently. It's about thinking, having your thoughts, ukuthi imicabango yakho iphakama. Ngithezwana bazalwane. Ngiyangizwa bazalwane. Ukwenza izinto differently, it's good. But the best thing you can do for yourself, ukuthi ocabangayo nokwenzayo kuphakame. His ways are not different, but his ways are higher. Oh, ake ngiphinde lokho. Izindlela zakhe ziphakeme. That's exactly what we need to fight for in the year 2026. Ukuthi singabe sisazikhandla sizikhandlela ukuthi sithi sizokwenza izinto ngendlela eyahlukile. Kodwa sizikhandlekele ukuthi konke sicabangayo kuzophakama kulonyaka. Ngiyangizwa bazalwane? Konke sicabanga kuzophakama. Noma ngabe kuthiwa kusahlukanga kodwa kuzokwenza njani bazalwane akuphakame. Ngoba uma kuphakama kuveza ngokusobala ukuthi you are created in his own image. Angithezwana bazalwane. Umuntu odalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu, imicabango yakhe iyaphakama. Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo imicabango yakhe injani bazalwane? Iphakeme. Sometimes we can look at the scriptures in two different ways. One, this is what God can do in my life. This is the character of God. Bese futhi uyibuka secondly ngokuthi phela mangabe lo uyicharacter kaNkulunkulu kusho ukuthi kufanele kube yicharacter yami. Ngiyangizwa bazalwane? Bonke abantu abadinga bephila kahle yilabo abathi mabebuka uNkulunkulu bebuka icharacter kaNkulunkulu babese bengagcini ekutheni bapraise icharacter kaNkulunkulu kodwa bagcine befise ukuthi lokhu uNkulunkulu ayikho nami ngifanele ukuba yikho ngoba ngidalwe ngomfuziselo wakhe. Ngitsezwana bazalwane. Angeke sihambe indawo zonke lezi sithi sidalwe in the image of God, in the likeness of God. But uNkulunkulu mayethi mina imicabango yami iphakeme, izindlela zami ziphakeme, utholakala ukuthi nje wena uhlupheki nakancane nje ukuthi uthathe izindlela zakho, uthathe imicabango yakho kube imicabango ephakeme, kube izindlela eziphakeme. Oyithi ngenye indlela ngenze ukuthi zifane nezabantu kodwa kwahluka ukuthi ezakho zithe. Ngiyangizwa bazalwane? Most of the time we fail because we are trying to do things differently. No, let's take things to be on a higher level. Ithi nje thuthu. Malibonke amalenkosi.
mayithi thuthu into isho ukuthi ngisekhona ngisenjengoba ngila kodwa ngila ngoba la kuphezulu kodwa kuseyimina kodwa endaweni enjani ephakeme. Ngitsezwana bazalwane. Thinking in that way, ucabanga okuyilolo hlobo yiloko kuzokwenza ukuthi uthi mawuzibuza ukuthi uNkulunkulu yini enise imvula kwabalungileyo nababi, ubese uthi kusho ukuthi nami ngidinga ukuthi ngibe kulelo zinga lokuthi abalungileyo nababi bafane kumina, ngoba bonke kufanele bagcine bemazi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu okwaziyo ukwenza izinto zenzeka. Ngithi yezwana bazalwane, athi mangabe enqaba, athi mangabe ebaleka, athi mangabe yeka ukumkhonza kodwa abe enalo ulwazi lokuthi uNkulunkulu uyakwazi ukwenza izinto zenzeka. Ngithi yezwana bazalwane, uma incabango yakhe iphakeme yiyo leyenza ukuthi every time kuba indlela umuntu amukela ngayo emenza ahluke, kodwa indlela yena akhipha ngayo kuyindlela eyenza ukuthi bonke abantu bangamukela kodwa babe sebehlulwa yindawo la bemi khona. Ingakho sithi uma ulindele izinto ezintsha nezinkulu, gada indawo omi kuyo. My thoughts are higher than yours, so as my ways. Siyezwana bazalwane. Firstly, sonke asifixe ukuthi lokhu uNkulunkulu ayikho. Uma imicabanga yakhe iphakeme, nethi imicabanga yenze njani bazalwane? Ayiphakame. Imicabango yakho ayingafani nemicabango yabantu, kodwa ayithi thuthu. Niyangizwa bazalwane? Ayithi thuthu. Kuthe ekucabangeni kwakho ilevel okuyona khombisa ukuthi ilevel esezingeni eliphezulu. Ngikhumbula ngesikhathi kusashunyayelwa namanje kusashunyayelwa, kodwa akuvamisi kwesinye isikhathi kuze kuchazwe igama elithi repent. Bathi mabelichaza abaziyo nabacabangayo nabacubungulayo bathi no, there is a house that is called a penthouse, and it's a house that is on top of the building. Angithi siyazwana bazalwane, uma ngabe kuthiwa repent we to come back to the top, come back to the higher places, so that will also change indlela ocabanga ngayo. Imicabango yakho akusezuba imicabango ehlangana namaselesele. Imicabango ephansi ihlangana nazo zonke into enokuzelayo, ingake ihamba ivimbeka nje. Kodwa sekuzoba umcabango ophakeme. Angithi sezwana bazalwane. Let me say these things. One, indlela zethu zindlela ezinqundekayo, shuthi zindlela ezimfishane, zizindlela eziphelelwayo. Kodwa indlela zikaNkulunkulu aziphelelwa, azinamkhawulo. Uma ngithi indlela zethu indlela ezinqundekayo, ezimfishane, eziphelelwayo, thina masicabanga sicabanga into esibiza ngokuthi into yesikhashana. Njalo mase responda noma senza izinto, into icabangayo kuba yinto yesikhashana. As a result,
umuntu phaqa akanawo umcabango odlulelayo entweni acabanga ukuthi ingamlethela imfudumalo noma ingamlethela ubuntofontofo. Angisizwana bazalwane, akadluli lapho kodwa uyayaphelele lapho. As a result, uma ngabe esahamba towards imfudumalo lentofontofo, uyaya agcine selahlekelana noNkulunkulu ngoba umcabango wakhe ukwintofontofo, awukho ohambweni oluya kwintofontofo. Angithi ngizwa bazalwane. uNkulunkulu mangabe ucabanga ajule anabe, sengathi uNkulunkulu angasenza man nathi sifike isikhathi sokuthatha isinqumo sokumasicabanga sijule senabe. Wenabe nje. Abanye bazalwane baze banqene ngisho ukwazi izinto ezizoba ama-problems noma yinkinga kubona, because bayitshela ukuthi mangabe wazi into leyo nto isizoba namandla phezu kwakho. Kanti akusho ukuthi into mawuyazi namandla phezu kwakho, kodwa kusho ukuthi into mawuyazi ukwazi nokuba namaqhinga okuthi uma ngabe ilimaza ingakulimaza. Ngithi siyezwana bazalwane. Uma iphilisa wenza kanjani ukuthi uzithole ukuyo? But bonke abantu abangazilutho kuba neyinkinga empilweni zabo. Ingakho lithi iBhayibheli kuhle ukufisa, kodwa ukufisa ngaphandle kolwazi akukuhle. Ukufisa kufanele kube nento ethi kufanele ngazi ngalento. Uma sengazi ngalento angibe sengikwazi ukuziconnecta kuyona makufanele ngiziconnecte kuyona. Uma ngafanele ngiziconnecte kuyona angizibhoncule ngoba the decision lies on myself. Ngithi sezwana bazalwane. Bonke abantu abakhona bayazi ukuthi we've been given an authority, noma the power to choose. And when we choose wrongly, we find ourselves endaweni ezobanzima. Kodwa uma sikhetha kahle sizithola sisendaweni right. Therefore, kubalekile ukwazi ngezinto, ungazilimithi. Kodwa zenze ube umuntu ovulelekile, onolwazi oluvulelekile, ukuse khona nanoma yini ohlangana nayo ngasiphi isikhathi, you will be having the answers for you to respond. Angithi sezwana bazalwane. Yabona nje uma ngabe kuthiwa abantu babuka umuntu bayashesha manje ukuthi bamvulele izulu noma bamvalele izulu. Angithi nenze njalo ngoba imicabango yethu mfishane. Wabathi omunye ekhuluma wathi uyomangala mangabe usufika ezulwini uthi lo kade umvalele umfice khona, uthi lo kade umvulele umfice engavulelekanga ukuthi angene. Ngoba siyashesha ukuvala, siyashesha futhi ukuvula. Alibonke igama lenkosi. Noma singanikezwanga leyo responsibility, when we look at the person, we don't look deep, but we look at the person in a shallow way. And mase simbukile in a shallow way, bafika abantu abazombuka in a deeper way, bese siqala sithi uyazi lo wayana ngangeke ngayicabanga lento kodwa ngambona isimo sakhe. Usumbona esengcono kakhulu kunaqala ngoba khona abangabukanga in a shallow way. Ngithi sezona bazalwane. Ngiyathandaza sengathi ungathi mawubuka lo seduze kwakho ungambuki in a shallow way. Ngoba mawumbuka ngokufishane kuzokwenza ukuthi ungakwazi ukubona izinto zakho kuye. Kuzokwenza ukuthi ungaziboni izinto ongazideposita kuye abe umuntu owahlukile. That's the weakness of the humankind. Mangibheka
umuntu kuba sengathi ngibheka umuntu ongenani kusasa. Uma ngibuka umuntu ophuzile kube sengathi ngibuka umuntu ongenani kusasa. Ngize ngigcine ngikholwa ukuthi uNkulunkulu unamandla okuthatha into engelutho. Angithi siyezwana bazalwane? Siyavamisa ukukhuluma nje bese singanaki mase kufanele ngabe siyanyakaza siyenza ngoba each and every time sihlale sisho ukuthi no, uNkulunkulu uthatha into engelutho ephansi ayithuntuthe ayenze ihlale namakhosi. But when you meet that person uzugcina ungakwazanga nokusho nezwi uNkulunkulu alifake kuwe ngoba umbuka in a shallow way. You see khona abantu ngakhula ungeke ubanake empilweni. Abanye ngangibahlula esikoleni ngama marks. Namba khona babengihlula. Kodwa ngisakhuluma lawa ngangibehlula. Ababengihlula nabo bayosho uyindawo ukuthi abanye ngangibehlula ngama marks nami ngikhona phakathi lapho. Nami ngibheke emuva ngabe ngisabheka phambili. Sizwana bazalwane. But after many years, some of them, when I meet them, I discovered that they are chief directors in some areas, whereas me, I was not. Owinike indlela ukubahlula ngama-marks uma kwakungenza ngibabukele phansi babezothi mangabe sebengama-chief director babe sebeqala bengibukela phansi nabo. Kodwa ukubahlula ngama-marks had nothing to do with our relationship. Because kubona noma ngibahlula ngama-marks kodwa kukhona into engangibona ukuthi bayakwazi ukuyenza ngoba bayaphila. Angithi siyezwana bazalwane? As a result, when we meet now, when they are better off, they don't think about me as a person who needs to be undermined. Angithi siyezwana bazalwane? Nama ngini nalo uvalo lokuhlangana nabo ngoba angikaze ngibacabange in a shallow way. Ukuthi njengoba behluleka ngesikolweni, njengoba befeyila ngezinye izifundo, ngeke babe utho ngoba uNkulunkulu wenza umuntu abe utho. Uthatha ongelutho akuthuntuthe akwenze uhlale namakhosi. Angithi sezwana bazalwane? When we read 1 Samuel chapter 2 verse 8, uyamvusa ompofu othulile, uyaphakamisa impabanga ezaleni, abahlalise nezikhulu, bandle ifa lesihlalo sobukhosi. If you don't look at people ngendlela yokuba ngendlela emfishane, ngendlela engakwazi ukubona ukuthi out of this person something great will come. Wakhala abantu bakhala bathi kambe kukhona yini okuhle okungaqhamuka eJerusalem. Angithi sezwana bazalwane? Ngoba they didn't think ukuthi khona okuhle okungaqhamuka. Kodwa iqiniso ukuthi uNkulunkulu angenza noma yini noma ingane. Uma ngithi uNkulunkulu angenza noma yini noma ingane, ngithi mina when you have thoughts ungacabangi ngokushuduza noma ngokwaphansi on the lower level, but when you think ucabange okuphakeme,
uthi mangabe umbuka umuntu noma ngabe umbona kusiphi isimo ubese uyazi ukuthi kodwa God can do wonders ngalo muntu. What you need to do is just to give a support, and a support that God will only direct you. Ngoba uNkulunkulu njengoba edlulisa kithi, njengoba sidlulisa kuwe, uyazi ukuthi yini ayifaka kuwe nakithi engasibe ukulekelela ekutheni one day sibonakale sonke sahlukile. Don't look down upon others. Yabona uNkulunkulu mangabe kuthiwa mangabe buka into yena uyibuka ayibuke ngendlela yokubona umsebenzi osoqediwe. Angithi sizwana bazalwane. Masithi ubona umsebenzi oqediwe, ubona kusehlakazekile. Ubona kungekho lutho abantu abalibonayo. Bazalwane ngiyafisa sengathi nathi singafika kulelo zinga la sithi masihlangana khona nomuntu sibona umsebenzi osoqediwe abantu bengaboni lutho. I wonder ukuthi yini eyenza ukuthi uma ngabe uhlangana nabantu abasesimweni esithile osibiza ngesiqu esithile ungakwazi ukubatshela into right. It's just because you don't know umsebenzi osoqediwe ngabo. Okusho umuntu phaka. You are not in God's likeness. You are no longer God's image. Because God, when He sees a man, He sees a finished masterpiece. Obuyibuze yena uthi ngabe sesikude kangakanani ukube sonke mangabe sibukana ngokuthi lo masoqedwe umsebenzi yamangazi. Lo mangabe soqedwe umsebenzi yamangazi ngabe sikude. Into esibambezelayo uma sibukana ngemqondo emfishane. Imqondo ephela kuloko okubonayo engakwazi ukudlulela kwelikamoya. Nathi sisibiza ngabakamoya asikwazi ukudlulela kwelikamoya uma sefanele sidlulele kwelikamoya. But let me tell you, His thoughts are higher. When He sees people, no matter how much they are undermined on earth, but He sees a finished masterpiece. You see, look at yourself. You are a finished masterpiece. You see, people who are honest to themselves, they know. Ukuthi noma bengincoma kodwa kukhona. Ngithi sezwana bazalwane. Ukuthi abakuncomi ngoba nako uphelele. Abakuncomi ngoba uperfect. Bakuncoma ngoba bakubuka ngendlela uNkulunkulu abuka ngayo. And you yourself should start on yourself and say, I am a finished masterpiece. It doesn't matter what is going on in my life. And also now ubukayo. Ithi mawubuka sokwazile wabuka wathola lokho okubukayo ngamehlo enyama. Kodwa yazi ukuthi kwelikamoya this person is not like this. Soon you will see who this person is. Kungakuhle ukuthi mangabe sombona umuntu ukuthi ubani, umbone ungekude naye. Umbono la eduze. Umbono la eduze ave kumnandi. Utshelwa mina ngiyazi. Ave kumnandi ukuthi umuntu uma sombona ubani, usombona ngamehlo kwayo umbono la eduze. Lokho kusuke kwenziwe ukuthi when you saw him or her
even before time, when people were refusing to be around him, but you saw something different in his or her life and say, this one is not like this, but he or she is a finished masterpiece. You see, kukhona abantu namhlanje sibahloniphayo nakhona la in the gospel. But if we can tell you where they come from, you could be amazed. But God knew very well what impact they are going to make on earth. But I'm here to say, kinina ake sibuke nanoma yini esibukayo sibuke njengaloko uNkulunkulu ebuka, singazibukeli ngendlela eyahlukile. God always uses unexpected methods to answer. UNkulunkulu njalo nje mangabe efika uzozibonakalisa ubone ukuthi indlela zakhe eziphakeme kunendlela zethu, imicabango yakhe iphakeme kuneyethu. uNkulunkulu njalo mangabe kuthiwa nje uyaletha noma ngabe kuthiwa ulethani ezimpendulo, uvela ethe into engacabangeki noma engalindelekile noma sebenzise izindlela ezingalindelekile ukuphendula lokhu umuntu asuke enakho. Angithi sizona bazalwane? God looks at things in a different way. Ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi this body is not you, but you are the spirit. Angithi sizona bazalwane? And uyawazi amandla omuntu owuye ukuthi uma ngasethu ungavela nje uthi imvelo iyabubula ilangazelela ukwelakanyiswa kwamadodana kaNkulunkulu, okuyike indlela ukuvezwa kwamadodana kaNkulunkulu. Angisezwana bazalwane, ukuvela kwalokho esiyikho ngempela. And lokho esiyikho ngempela, ukuvela kwakho kuzofanele ukuthi kube nenxaso ebantwini abazi ukuthi akusithina la, kodwa thina kwelika moya asije. Can you take a journey and be God himself? And look at the people differently. When you see them, you don't shy away from them, but you see them in a deeper way. Mhlawumbe yona nto yenza ukuthi kwayimanje abekho abantu enibacabanga ukuthi bangalungela ukuba senkonzweni, because you don't look at them in a deeper way. But let me tell you, uma sewufike ecabangeni njengoNkulunkulu, uma usewufike ekutheni kuphakama ucabanga kwakho nokwenza kwakho kuphakame, kuyobonakala ngendlela o reacta ngayo noma o acta ngayo towards people. Angithi sizwana bazalwane? You will appreciate those who are doing well, but you know that also they are not perfect. And that will lead you to those mhlawumbe ucabanga abenzi kahle, bese uthi lokhu uNkulunkulu anginikeze kona ngizokwenza ngokusemandleni ukuthi bonke babenefite ngendlela efanayo ukuze kona bezobona umsebenzi kaNkulunkulu. Angithi sizwana bazalwane? Badumise yena esemazulwini. When he answers most of other people's prayers, uvela phendule ngendlela abangalindele ngayo. Ingakho abantu abaningi impendulo zabo bayahluleka ukuzithatha ngoba zifika ngendlela abangayilindele.
Kodwa ngifuna ukuzothi kuwena uma uke wamazisa ingxakeko yakho waphonsa kuye zonke inkathazo zakho for sure uyaphendula. Inkinga nje ingaba yinye kuphela ile ethi akaphenduli ngale ndlela ofisa ukaphendule ngayo. Akaphenduli ngale ndlela olindele ngayo. Kodwa uNkulunkulu esimkhonzayo uyaphendula. Ngithi sezwana bazalwane. Khona wayevamise ukuhlabelela iculo elithi aphendule. Angaza yes uyaphendula. But akaphenduli ngendlela oyilindele. Look at this. Uma iphendula abantu uvamise ukuphendula ngendlela eyahlukile. Uma iphendula ukukhala kwabantwana bakaIsrayeli kwadingeka ukuthi kube khona umfana oxabanayo, umfana olwayo, umfana odingiswayo, umfana obasehlane. Angithi ngiyangizwa bazalwane. Pains were with that boy, but he was busy answering abantwana bakaIsrael. And when he came back to set them free, ufika ephethe induku abeyisebenzisa ebaluseni. Abanye babo babazi ukuthi le nduku kade elusa ngayo. Ngisizwana bazalwane. Because when he answers, akubi ngendlela ungasucabange ngayo. Uma ephendula angephendule ngumuntu osemhlaba. Angaphendula ngumuntu okhona la eKhatho Christ. Mina sengingabona kaningi uzuzibuza ukuthi hayibo lo muntu kufuze ngabe kuthuzwelwa yini. Kodwa lo muntu indlela enza ngayo ingaphezulu kokucabanga. No, uma uNkulunkulu ephendula uresponda in a way that is amazing. Ngisizwana bazalwane. Ngoba akezi ngendlela o expecting ngayo. His ways are higher. His thoughts are higher. Therefore, even yourself ubalekile ukuthi uma ngakufikela noma ilani yenza umuntu onaye kuleyo ndawo amangale indlela oresponda ngayo. Don't always come the same way. Hayi uma engivalela nami ngizomvalela. Uvalani wena? Ora thina siyabonga. Ngoba ikhiyeza yonke indawo esihamba kuyona azike esandleni sethu kodwa zisesandleni sikaJesu. Uyavula kungavali umuntu, avale kungavuli umuntu. Uyabona ke sihamba sithokozile because we don't have to struggle ukuthi how do we open the doors, because there is the one who is here to open the doors on our behalf. Angisizwana basalwane. Uma sithi uyavula ngavali umuntu sishiqiniso ngoba uyena ohamba phambili ithi. There is no need for us to close for somebody and open for somebody. Everyone whom God acabanga ukuthi abavulelwe. Because I don't know whom God has placed for a special purpose unto my life. Semuvana. I believe if we can cry for this position, the position Latina indlela zethu ziphakama, the position Latina imicabango yethu ingahambi nje phansi kodwa iphakama. Ukucabanga kwethu ucabanga okuvulelekile,
ukucabanga kwethu ukucabanga okungekho selfish, ukucabanga kwethu ukucabanga ukuthi uma lowa edinga lokhu uyini nalowa uyadinga, ukuze bobabili bazi ukuthi uNkulunkulu ungubani, angenze ngokunganaka. Ngithi siyezwana bazalwane, njengalokhu uNkulunkulu ekwazi ukwenisa imvula kwabalungileyo, enise imvula kwababi, let me do the same. Njengalokhu uNkulunkulu ekwazi ukuba phakathi kwabathile aphinda bephakathi kwabathile, let me do the same. Njengoba uNkulunkulu ekwazi ukukhuluma nabathile aphinda akhulume nabathile, let me do the same. So that yena ezophakanyiswa futhi ezodunyiswa. Ake sime ngenyawo. Chapter, if we go to verse 6 and 7, lithi lo ozindlela zakhe ziphakeme nemicabango yakhe iphakeme. Verse 6 and 7 uthi mfuneni esenokuthola, nimbize eseseduze. Amen. Lo omicabango yakhe iphakeme, ozindlela zakhe ziphakeme. Uthi verse 6 and 7, mfuneni eseseduze, nimbize. Mfuneni esenokutholwa, nimbize eseseduze. Ngithi sizwana bazalwane. I just want to say something unto you. Umuntu omdingayo empilweni yakho ilo ongekakubuke njengabantu, kodwa ezokubuka ngendlela ephakeme. Kodwa lo obukana ngendlela ephakeme uyafunwa abantu. Ngibeka nje lokho kuyi-responsibility yakho ukuthi uyafunwa abantu. Before ukwazi uku-enjoya indlela acabanga ngayo nendlela enza ngayo izinto, kufanele ukuthi umfune esenokuthola. Ngithi sizwana bazalwane. He has everything that you need. Unakho konke okudingayo. Uma enakho konke okudingayo, mthembe ubese uzinikela kuye wena wonke. Ngithi sizwana bazalwane. Mthembe. Lize lithi iBhayibheli uqalekisiwe umuntu othemba lakhe likubantu, kodwa ubusisiwe umuntu othemba lakhe likuJehova. Ngithi sizwana bazalwane. Dendela yonke yabona lento eke ibizwa ngokuthiwa kwesinye isikhathi personal control, where you think you can control yourself, where you think you can control things around you. Let that go and allow him. Umdedele. Niyangizwa bazalwane? Ngiyazi it's not very easy umdedele. Yabona uma wamdedela wathi take over, izinto zizohleleka in your life ngoba he knows more than what you know. Khetha ukuthi nje uvele wena uzinikele, uzithobe, uzinikele kuye ngokuphelele, ukholwa nguye. We are in a time which is very much challenging, and this time needs you to be with God.
lesisikhathi sidinga ukuthi ube nokukhuluma. Indlela zakhe ziphakeme, imicabango yakhe iphakeme. Sengathi kwasathina ngaba isifiso sethu ukuthi now we think on another level, on a higher level. Uma sicabange ngendlela ephakeme. Uma senze ngendlela ephakeme. Angithi siyazwana bazalwane? And lokho kuyosiza as individuals, kuyosiza as families, kuyosiza as the church, as the nation. Ngoba leso sikhathi siyosifica sibe isikhathi esihle la uthi khona mawubuka umuntu ungambuki ugcine la kulomzimba, kodwa uthi uma umbuka bese udlulela nakwelika moya. Abazalwane ngizomcela namhlanje as I'm about to close, nina abantu bakamoya kusebenziseni ukubuka abantu kwelika moya, nibabone ukuthi uNkulunkulu ubahlelele okukhulu kangakanani, nibabone ukuthi uNkulunkulu ubandisele izikhwepha kangakanani, bese nenza sure ukuthi nibaqhubuzela ngalokho abayikho kwelika moya, ukuze bezokwazi ukuthi kwelenyama bakwazi ukuphila lokho abayikho kwelika moya. Ngithi sizwana bazalwane, don't ever look down upon anyone whom you find yourself in the midst of. Lapho sithola uphakathi kwakho, fanele vele uzitshela ukuthi I'm not alone, I'm with the kings, I'm with the queens. Angithi sizwana bazalwane? Uthi uyambheka ukusha uvalo uthi I don't know ukuthi uzoba yini, kodwa kuyacaca ukuthi uNkulunkulu has made him or her to be great. Angithi sizwana bazalwane? Usho ngaphakathi enhlizweni yakho uzilungiselele ukuthi mangabuza kuyena menze afinyelele kuleli zinga uNkulunkulu ambekele lona. Ke siphamise izandla zethu. You are great. You are great. God has destined you for great things. Zikhulu izinto uNkulunkulu akubonelele ukuba uyizo nakuhlelele zona. Ungaqilazwa ukuthi abantu bathini, ungaqilazwa ukuthi kwenzakalani in your space. Khula kune space sakho, khula kunendawo ozibona kuyo, ngoba uNkulunkulu akakubuki njengalokho abantu bekubuka. uNkulunkulu akakubuki njengalokho uzibuka, kodwa nawe bamba izinga manje lokuthi mangabe uzibuka zibuke ngendlela uNkulunkulu akubuka ngayo. Angithi sizwana bazalwane? Indlela akubuka ngayo ukubona uyiqhawe elinamandla, noma ngabe kuthiwa khona izinto ezivamise ukuba namandla phezu kwakho bese ngathi ziyakwehlula, okwazi ukuthi kule mbuso, lo mbuso kuba sengathi uyahlulwa kanti uyahlula. Ngithi siyezwana bazalwane? Kuba sengathi uyahlulwa kanti uyahlula kulo mbuso. Lo mbuso kuba sengathi izinto azihambi kahle kanti la sezihamba kahle kakhulu. Don't look down upon yourself, but look upon yourself. Uyibuke ngale ndlela uNkulunkulu akubuka ngayo. Izindlela, imicabango yakhe, izindlela zakhe kuba sendaweni ephakeme. Even about you, akarespondi ngendlela ongalindela ngayo, but his response are always good for your life and your future. Father, in the name of Jesus Christ, siyazi ukuthi esiya isilinde